iKwaZulu-Natal yayizinda seyibhelu zangonyaka odlule lapho kwashona khona abantu abangaphezulu ka330 kuphangwa iZitolo, kwalimala amabhizinisi namafemu, kwadaleka umonakalo obalelwa ku20 billion amarandi. Izolo ebusuku amaphoyisa nosomabhizinisi embonini yamatekisi basebenze kanzima ukunqande iqulu labantu okusolwa ukuthi belingena ngendlovu yangena lifuna ukutapa enxanxatheleni yezitolo zaseHammersdale. So all of the communities were interested to come and assist because we've suffered a lot back in the days of the looting. Yakhala impela intelligence ngoba kufanele ukuthi ngoba ikhona intelligence esebenzela ngaphakathi ejutshiwe iprovince. Khona manjalo amabhizinisi asebenze ngokujwayelekile enkabeni yedolobha iTheku nakuba abanye osomabhizinisi bebenovalo entanyeni. Angizange nje ngize ngimthole ukuthoba izolo at all because benginervous like indaba yanamhlanje lento ye-shutdown benginokuthi namhlanje ngeke size sikwazi nokuthi size sivule. Amalungu omphakathi athi ukhukhuleka ngoqo esiteleka sikazwelonke awusona isisombululo. Ngisaba ukuthi sesizophinde futhi sihlale emakhaya singasebenzi ngoba kuzobe kwenzeka lesimo esenzekalayo. Ngizizwa nginovalo kakhulu ngoba akugcini ngokuthi ku-affecteke i-economy yala eSouth Africa kuphela, ziningi impilo zabantu elahlekayo. Ikomiti lesifundazwe elibhele ukuphepha lituse imisebenzi amaphoyisa nezinhlaka zokuphepha ukunqanda udlambedlu ezindabeni zeSABC. Nginguvusi Khumalo eThekwini.